Ngokhethekile ngiyacela sishala befundisi bonke izandla egameni lenkosi. Haleluya. Cela ubingelela abantu ababili abathathu uthi sawubona makhelwane wenze kahle wabakhona namhlanje enkonzweni. Liyanetha izulu ngaphandle kodwa nje lokuthi nje uphume nje mntana enkosi uphume nje uzokhonza uNkulunkulu kunje. Ngicela uzishayile ihlombe ulilize ukikizi. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane, sibonga uNkulunkulu Nkosi yami. Bengisatshela abazalwane ukuthi hey bengise Eastern Cape ngoLwesihlanu le elusikisiki ukude bathe kimi bangibuza abazalwane ukuthi is how many hours kuya elusikisiki bathi umpostoli 4 hours. Ngisuka mina nengqondo ka 4 hours hey ngahamba waphela 4 hours indlela ithi baba usadonsa kusasela 2 hours u6 hours ukuya elusikisiki. Ngidrive 6 hours ukuya ngadrive 6 hours ukubuya masohlanganisa u12 hours. Leso sikhathi ngino 6 to 6 eGoli. Mangibuya ngabamba iflight eGoli ngifike 10:30 bengehla eflightini. Uma ngehla inyawo zami ngiyezwa namajaqamba ukuthi ngathi kunzimanyana. Ngithi Nkosi yami ngizokwazi kodwa ukushumayela namuhla. Angiyazi le yanto uNkulunkulu uyisuse nini kanjani. Ngizizwe nje sengiflex sengikhohliwe. Lento ibuya sengiphakathi nentshumayelo ngithi hawu lamajaqamba aphelele. Immediately ngicabanga ngawo ngavele nje ngezwe kukhona enguluzayo. Kanti kube nje ngivele ngafocus ngangabe ngisacabanga lutho bengengizwe lutho. Immediately ngicabanga ngayo ngoba ngathi khona into nje ethi shut down, khona nje into ethi off. Ngathi awu Nkosi yami kube angicabanganga. And then from lapho ngayizwa message yami ukuthi hey kwangathi ishona phansi ngaziblame ukuthi why ngicabangile kube ngivele nje ngaqhubeka ngoba uNkulunkulu welenzile ukuthi ngingezwe. Sengisho ukuthi ke bangcwele siyambonga uNkulunkulu ngani nonke enikhona phakathi kwale ndawo egameni lenkosi. Ngicela nizishayile ihlombe elikhulu. Ngicela nje ubingelela abantu ababili abathathu sawubona makhelwane uright kodwa ya asibingelelane ikhona lento abanye omakhelwane abazwana omakhelwane babo. Ngicela ubingelele ababili abathathu. Ya bingelela nje bingelela babili babe bathathu. Nakho ake nishayile izandla bangcwele egameni lenkosi. Singahlala phansi cela sishale umfowethu usabza usabelo usiphathela kahle bazalwane uhlelo. Mshaleni izandla Nkosi yami moya ngcwele. Hayi uyakhonza usabelo kule insuku umona ufuneki. Uyakhonza kule insuku hey uyimesele. Last week besinabo le Eastern Cape imvuselelo sasinayo kwabakuhle bebakhona. Sabuya sabamba u6 to 6 eThekwini bebakhona. Last Friday sambe nabo beseGoli u6 to 6 babekhona futhi. Sengisho ukuthi ukukhonza njalo lokho angazi ngoba bazalibabala yini sekuthi ngibala indawo ezingaki. Sengisho ukuthi umuntu mayekhonza abantu benkosi uyakhonza. Mshayeleni izandla nemzalo inkosi iyombusisa. Hallelujah. Siyabonga kakhulu ke sinoma mfundisi uMngomezulu phakathi kwethu Nkosi yami ngibona izinsuku ziyasondela. Ngiyazibuza ukuthi kule insuku wancipha kwaba nefika ngikhohliwe ukuthi kunenkonzo le kodwa ke eGoli ngomhla ka8 November uzoba nenkonzo enkulu eGoli eJohannesburg lapha eMarlboro Community Hall. Equally Pregnant movement izobe ke ilapha eGoli. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngizwele nobhuti naye eyiphusha impela ngasho ngathi ukuyabanjiswa uyaphusha ubhuti ngapha. Praise the name of Jesus. Ngasho ngathi ayikunzeni
Praise the Lord. Bashaleni izandla bangcwele. Hallelujah. So mangabe unesihlobo eGoli eJohannesburg ungasitshela nje ukuthi Marlboro Community Center noma Community Hall kuzobe kunomhla ka8 November isikhathi u9 ukuya nje lapha kubo past 2 noma ngo2 angisho njalo ngiyayazi inkonzo yomama iyadonsa kodwa everybody is welcome ngubaba ungumama egameni lenkosi sengisho ukuthi ke ngiku-announcelani lokhu ngoba inkonzo ayikho la ngiku-announcela ukuthi abazalwane bemthwale ngomkhuleko njengoba elakithi ekhonza la semkhulekeli bazalwane akukho lula ukuhosta iservice buzani mina naye kuhosta le service eThekwini walala 2 weeks umzimba ubuhlungu ngoba lesikhathi phela uyihost yonke imimoya abantu abezayo ihlala kuwe uyithwala lenkonzo ngomoya ngomphefumulo ngenhliziyo nangomzimba uma sihosta ama service amakhulu ngiyazi ukuthi nina nikwazi lokho kodwa namhlanje ngithi nje ngikukhulume nje ngamabomu ukuthi kuningi okwenzakalayo during even after the service abantu when you are dealing with imimoya yabantu when you are dealing with souls is not an easy thing when you deal with souls dela nomuntu nje umuntu eyedwa unemimoya eminingi eyahlukahlukene ivangeli ngilithandela lokho insindiso kulaba abacabanga ukuthi ngasindiswa the day ngithatha uJesu lelalanga engiphakamisa izandla umfundisi abize altar call then kwaba kusindiswa yabe siyaphela insindiso ngicela ukukutshela insindiso it's a process umuntu akasindiswa namhlanje aphakamisa izandla and then all is well ngaye no salvation is a process. It's a process kanjani? It's a process ngokuthi lesikhathi uamukela lo Jesu. So kumele manje ufocus kuye udepende kuye ngayo yonke into. Ngengqondo yakho ngomphefumulo wakho ngenhliziyo yakho ngako konke kwakho. Including your money fanele udepende kuJesu including your life as a person. Fanele manje unikele kuJesu konke. Now when you got born again, when you get saved, there are things nawe obonayo ezinye ziyafundiswa ebandleni ukuthi kuma somzalwane lokho akwenza lokho. There are things olibele uzishiya kancane kancane, but akukho lula ukushiya. You know why? Because some of those things both depend kuzo to make a living. So now malifika ivangeli lithi shiya, usiyabona ukuthi nezinye izinto bezi income kuwe. Ake sithi usindisiwe ubungumuntu wena oyidayisela nje uyidayisela nje amabhiya une tuck shop nyana yakho uyidayisa nje utshwala. Ngiyenza umzekelo nje Nkosi yami. Ubuyidayisela nje wena lezi ezocisha ukoma. Usuyasindiswa manje. Musu usindiswa yabuka manje ukuthi hey manje leli business ngapha enkonzweni kuyashunyelwa ukuthi abantu abeze kuJesu bayekele inemfu bayekele utshwala bayekele ini beze kuJesu. Yindaba ningibuka kanje mangoba ngesinemfu. Sengisho ukuthi mangabe usesene challenge yesinemfu usendaweni right uzokhululeka uzosiyeka isinemfu. Sengisho ukuthi noma ngabe kudla lokho umhlophe iSmirnoff naso uzosiyeka makhe ekhululeka. No savana kuzobayeka when the time goes on. That's why ngithi insindiso is a process. Awuthi ungasindiswa namhlanje bese uyayeka, but in this journey maloku hamba noNkulunkulu khona izinto nawe mawukhumbula kahle usakhumbula ukuthi ungakiyeka nini ukuthi angithi uyayibona leyo nto kodwa wagcina ukuyekile uNkulunkulu wakusiza waba delivered. So now night engizama ukuyichaza lesikhathi ke uzohosta iservice. One, you pray, you seek the face of the Lord, you are praying for igrace kaNkulunkulu ukuthi the service esoyihosta Nkosi number 1 kuza abantu noma wena uyocela abantu uthi Nkosi ngicela ukuthi ba-attend abantu ngobuningi babo uyabalanda abantu ngomkhuleko ningaboni vele kuhlangane nje bese kuthiwa kumenyezelo kuthiwa hayi sishaye hey kuyafastwa kuzilwe ukudla to bring people. When you see people coming in numbers, you must know ukuthi kunabantu abahlale edolweni and pray for that service. Sebafikile abantu bafika banemoya eyahlukahlukene, abanye bayagula banezifo, abanye banemoya abantu abadala,
abanye banani nani. Yonke lento wena as a man of God, as a woman of God, yonke lento ibuye ihlale phezu kwakho. And some of those people uzobeka izandla ubakhulekela ubathandazela. Now after praying for these people, sebahambile bona baba delivered, baba free, ezathi umuntu uyangisiza lenkonzo. Hey yazi ngiyazizwa ngikhululekile. Lesikhathi wena ukhululeka kukhona izinto eziphumayo kuwe. Lezi zinto ziyabuya zidile nathi thina besiyikhipha. Mina fought another demon kulamaviki aphelile bengitshela abazalwane eThekwini angaze ngiyibone into esabeka kanje. It was a giant. That thing is a giant. I fought nalento ngalwa nalento up until ngathola something yana engathi ifuna kuba sabunkemba lento the way inde ngakhona bengakwazi ukuyishaya phezulu ekhanda. Ngishaya lapha emadolweni lapha enyaweni up until ngishaya idolo eli1 yabe seyithi yawa. Hallelujah. Amen. So now yizinto nemimoya esilwa nayo. Khuleka nje ngizawushumayela wena khuleka. Sengisho ukuthi once if the church can learn this thing and babe committed kuyo bayenze constantly, not something abayenza once in a week or once in a month, because yilento siyenzayo. Niyazi ukuthi some of you nisayithatha kancane into yokukhulekela abefundisi. Mina sometimes ngiyangimangala ukuthi abanye abantu banjani. How can you trust a man of God with your soul without praying for that person? Like really you are trusting me ukuthi mina I will usher you to the kingdom of God as I'm the called one. You trust me with your soul ukuthi uzohlala phansi umamele intshumayelo zami. You trust me that you listen to every message that I preach uyifake enhlizweni yakho. You trust me with your healing and with your deliverance, yet you are not praying for me. Is that possible? Because if surely you trust me with your soul, surely you need to trust me with prayer and say, Baba, after all, umfundisi ungumuntu. Now I'm praying for him ukuthi umnikeze strength so ukuthi baba lo msebenzi wakho awuthwala. Baba, I'm praying for him ukuthi umuphe amandla angadinwa angakhathali. Now ibandla lethu lila 4 years siqalile. Ever since saqala ngima la kule ndawo, day number 1 silontshe leli bandla. There is no Sunday noma there is no month engake ngalova ngangabikho khona. Hleze ngikho. So now ask yourself ukuthi mara lo baba ukhona kanjani every Sunday u driver from Durban to Mhlathuze. U driver eza ngapha e drive ebuyela emuva. And then all of a sudden we'll drive and fly to Johannesburg. All of a sudden sisizwa ukuthi nangu ushabalala eMthatha. Nangu ushabalala kuba. How do you manage? Uyini ungakuyibuza ukuthi ukhona kanjani? Asikaze simuzwe kuthiwa ubaba ushabalala akekho enkonzweni uyagula. Asikaze sizwe kuthiwa ubaba Nkosi yami uadmithiwe bazalwane uhlaselwe umkhuhlane or ubaba uhlaselwe inhliziyo or why ungakuyibuza ukuthi umanage kanjani? Because kuzo zonke le ndawo la samba khona you pray for people. Njoba bengisho nje abantu they've got different spirits. KZN kunemoya khona, Eastern Cape kunemoya khona, Gauteng Bokoli kunemoya khona. Yonke le mimoya iyahlukahlukene and we are praying for each and every person who attend our services. Ayikho iservice la ekhaya owake waphuma namhlanje sithandazelwanga. Be it yimi, be it ugiwa, be it any pastor engimthumelela, they pray for you. We believe in the gospel of Jesus Christ of preaching the message and laying of hands, because that's what the Bible says. You shall lay hands upon the sick and the sick shall recover. We believe in laying of hands. We believe in deliverance. We believe in healing. We believe in the salvation of our Lord Jesus Christ. That is the gospel that we preach. Hallelujah. Nikhona namhlanje kodwa? Ayibo nikhona namhlanje? Na khawulisa ngaka ni right? Uniphathe kahle ukiwa last week? Uniphathe kahle ukiwa? Mshayeleni izandla ukiwa. Mshayeleni izandla. Bamfundisi, thank you. We are praying for you as a church. Siyakhulekisa sisi. Amen. Ukuthi uSaMkhulunkulu akwenzele umusa. These days it's so difficult to attract number of people.
kubizwa ukuthi ufanele ujule uye edolweni uyobacela abantu ukuthi ngomuntu wenze njalo ke abantu ngibalanda phezulu entabeni sengiyokhuluma noNkulunkulu ngithi inkosi abeze bese bayafika abantu. So siyabonga sinenceka uNkulunkulu Nkosi yami mfundisi wami ya usabela ungitshelile wathi hayi baba yabona manje hayi ngikulethela isibhamu somfundisi ngicela nishayeleni isibhamu izandla isibhamu mfundisi sibonga ubani Ntuli Mloyi Mrupi Umnguni oba oqwabe Umnguni uqwabe umzimela hawu shalana uqwabe isandla shala umzimela isandla. Siyabonga kakhulu mfundisi wami inkosi ikubusise egameni lenkosi uJesu. Ngicabanga ukuthi ufike ngesikhathi esiright kodwa ke sisazohlala phansi nami ngeke ngithi ukubhalisa itest indoda ngoba kubhala itest la ekhaya. Uma uyiphasile mfundisi ngiyakutshela siyadudula asidlali. Hallelujah. Ngikhulekela kune grace ekhona eGoli. Ngiyayikhulekela le grace ngathi ngafika nala eGoli uNkulunkulu ungibusisa ngabefundisi futhi into emnandi kuza abefundisi Nkosi yami abanamakhosikazi. Qwabe ukhona umama wasekhaya akakabikho Qwabe kuzawulunga mfowethu khuleka Qwabe uzawufika umama. Bese ngisho ukuthi umama bafowethu ngisacela ukunikeza lo mfowethu ichance kunini engifuna uqale wema lapha wabona ukuthi angimnaki manje ngicela ukuma la mfowethu kulungile ke shutha awu ingane yabantu ingaziphuka idolo ilokhu ifuna nje isithombe sakamfundisi manje seyikhuphuka yaze yaqaqa afika lapha phezulu hayi usu right indwandwe mshaleni izandla bazalwane. Amen. Ifoni yami angazi akuna lokhuzane la eMhlathuze. Nginama notes ami engiwabhalile mase ngibathe ngiya connecta it you are offline check your connection. Nayibona ke lezi zinto zesilungu ukuthi ibuye ihluphe kanjani bazalwane. Joki muhlo lo hlolo haki ratwa lina karato lelikalo leli more choki muhlolo choki mu solo haki lina karato lelikalo leli rena choki mo solo choki mo solo hakira tua lena arato lelikano Eli more choki mo solo choki mo solo haki ratwa lena karato lelikalo
asishayinike ngesizulu. Joachim uhlolo ngesizulu ithini? Hlabelelani ngifuna ukuzwa ngesizulu. Kunizwa ngesizulu. Asambe plus. Joachim uhlolo asambeke ngesizulu. Nakho one more time. Thank you, Jesus. Simenyiwe, simenyiwe na ubuza. Ngicela simshayile isandla esikhulu uNkulunkulu. Baba siyabonga. Dwala lethu siyabonga emva kwemini uNkulunkulu namandla. Baba egameni lika Jesu Kristu Inkosi nomsindisi wethu, we give you honor. Father, we give you praise. Father, we give you glory. Thou art worthy to be praised. Father, in the name of Jesus, take control and take charge upon this place. Father, in the name of Jesus, we have come before you, Lord. We have come into your presence, Almighty God. For God, in your presence there is liberty. In your presence there is deliverance. In your presence there is healing. Father, in the name of Jesus,
Have your way even this afternoon. Move and saturate upon this place by your power and your anointing. In Jesus' mighty blessed name. Have your way, have your way, have your way, have your way. Take charge, take control. Spirit of the living God. We worship you, Master. We worship you, Jesus. We worship you. Litaria masotalababa. Likabando sotabaya. Zekatalida nanaba sutababa. Bayata kulukulu. Bayata twala. Bayata kulukulu namandla. Bayata mtala wesinsuku. Baba siyabonga. Situsuko lonke malube kuwe nkulunkulu. Ngokristu Jesu inkosi yethu. Oh Master, we bless you. Master, we worship you. Shandara baba kosa tari baba bosa. Yandere baba bosa. Shena baba baba baba. Sheka kaka tali baba bosa. Rekete tali baba bosa tamandos kate. Makupa suta payon tari baba. Rekete baba bosa. Oh God, we worship you. We give you praise. God, we give you glory. God, we give you honor. Thank you, Jesus. And as some shiny thumbel kulungulungule kamende gos. Some pin for tomorrow, well, some shiny zanta bazalone kamende liga yesu. Praise the Lord. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi uJesu. Sibonga uNkulunkulu okhona phakathi kwethu ke siphinde simshaya izandla umthathu bezulu. Mighty Jesus, siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi. Ngiyacela nje ukubona izandla zabantu abaqala ukufika abakhona phakathi kwethu egameni lenkosi yethu Yesu Kristu umNazaretha longcwele. Ya ikhona inkinga Nkosi, ngicela ukubona abantu abaqala ukufika phakathi kwethu abathi ngivakashile la ekhaya kodwa nje soloko ngivakashile ngizwela nje ubumnandi bokuba sebukhoneni benkosi. Ngiyabona namhlanje bazalwane basecince abekho phakathi kwethu egamalina izulu ke namanje ngiyamangala nje ukunibona bangaka hawe emhlathuze makunethe izulu nathi bavele bathi siyabonga Nkosi uJesu. Haleluya. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke siyakhula nokho siyazi ukuthi liyanetha akunethi kodwa uNkulunkulu ufanele size sizomkhonza. Ngicela nizishayele ihlombe egameni lenkosi. Amen. Ngiyacela bazalwane angazi ukuthi lapha kahle kahle this coming Friday bokumele sibe nenkonzo ka 6 to 6 lapha emhlathuze egameni lenkosi. Ngiyethola nje i-report yokuthi inkosi yami ngathi kukhona okuzoba khona ngolesihlanu cishe kuzophela late. So lokho kudala ke ukuthi ke siyishifthe ke inkonzo yethu ka 6 to 6 siyishiftela ke ecinci bazalwane. Hayi ngoba sithanda mhlawumbe kodwa ngenxa yesimo esibhekene naso sayibiza ukuthi asishoniseni ecinci. Into ke engizoyicela this Friday because ayive ibalulekile ngizobacela abazalwane basemhlathuze noma ngabe kuthiwa liyana noma ngabe kuthiwa kunomoya noma ngabe kuthiwa kunjani ngiyacela abazalwane ukuthi asibhekeni ecinci ku 6 to 6 because kune message ofanele ngiyideliver on Friday egameni lenkosi uJesu kule nkonzo yasebusuku ka 6 to 6 njengoba bengisho sibe nenkonzo namandla eGoli bebaphumileke abantu baseGoli. Abantu baseGoli bawujwayele ku 6 to 6 naseThekwini ngiyabona ukuthi baya ngokubamba manje ku 6 to 6 last week eThekwini sibe nenkonzo nakhona ke ayibaphumileke this time abantu baseThekwini ake nibashayele izandla. Hallelujah. Lapha ngamane kufakwe imoto zofika zithatha abantu la egarage
this Friday ngiyacela bazalwane asikhuphukene asiyene impela ecinci ngiyacela wonke umuntu okhona la nabangekho ningifakele ku WhatsApp group nibatshele nje ukuthi umpostoli uthi nje uzosorganizela i-transport egameni lenkosi kodwa ngisho ukuthi emangithi ngizonorganizela i-transport nizokhwela mahala ngizonigcwalisa la ngengigcwalisa khona mhlambe ngo-20 rand noma ngo-50 rand ngizobona kodwa nje ukubalekile ngicela wonke umuntu the whole team sonke siye imoto zonithatha la bazalwane ngo 7:30 imoto zoqala la iShell garage zinithathe siye ecinci sobambela khona ke u6 to 6 okuningi ke sesokuchaza masesi off air njengoba njengamanje sisemoyeni so nichazela ke egameni lenkosi kezwakala bazalwane kezwakala yini ngathi anisathokozanga nje ukuthi u6 to 6 awuseze la ngiyanizwa ngendlela enivuma ngakhona kodwa asikubambeni lokho futhi siphume bazalwane is for our own good sizombona uNkulunkulu ngesiyisole ngale nkonzo cela nimshaya isandla esikhulu Thixo haleluya siyabonga bonke abasivakashela uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu anenze kahle kulesi sikhathi manje ngiyacela ukuthi sithole izwi lenkosi ngifuna ukukhuluma nje ngafushane ngezinto ezimbili noma ezintathu nangazo noma ngizokwazi ukufika kule yesithathu it's something ke eyindlala ke ebandleni indlala lento ebandleni ayisekho angisho mangithi ebandleni angisho iEagle Mountain as a church but ngikhuluma ngomzimba kaKristu as a whole one person ke kunabefundisi nami engibabukelayo the men of God nami that I admire them abanye admire them from a distance abanye ngiyabazi ngiseduze nami mina ke ususenkingeni mawuthandwe yimi ngisuke ngithande kakhulu mangiuthanda nje ngiyakuthanda yabo njengabantu basemhlathuze nje ngiyawuthanda umhlathuze futhi madoda yazi ukuthi nje inhliziyo yomuntu ukuthi abantu abakwazi ukuyibona nami ukube nje ngiyakhona ukuzivula la ngithi ake nibuke uthande enginithanda ngalo benizobona ukuthi hey uyazi ngempela ubaba uyasithanda ngiyanithanda abantu basemhlathuze futhi njengoba saqala la ekhaya kumkhuleko wami ukuthi njengoba sila sikhule until size si-own eyethu indawo noma si-own iproperty okuzoba ngeyethu ngendlela enginithanda ngakhona mina futhi ngiyamkholelwa uNkulunkulu owangibezayo ukuthi one day uNkulunkulu uzosipha iproperty ezobhalwa ngaphandle kuthiwa nje welcome to Eagle Mountain International Ministries ngithi uyayibona leyo nto nayibona lento lebazalwane iyakuzokwenzeka ngokukholwa uNkulunkulu nangokwenza izwi kaNkulunkulu nanokukhulisa abazalwane abazalwane ke kuningi kufanele bakufunde kuningi futhi abazalwane kufanele bekhule kuko maya kunabadoda kaNkulunkulu engiwabuke abantu abafana nabo Benny Hinn I have learned I've heard in fact Pastor Benny Hinn bese uba Pastor Chris those guys of signs and wonders miracle they are dealing ngenkonzo nje ye healing and deliverance kakhulukhulu kodwa bahleli ku healing uthi uPastor Chris one time bambuza ukuthi man of God how do you manage to attract abantu abangaka kugcwala ama auditorium kugcwale istadium how do you manage and how do you do all this work because stage sakho the arrangement so beautiful and so powerful I was so shocked when I thought ukuthi because iChrist Embassy is a big church mina bengicabanga ukuthi ayivele uPastor Chris banamabandla amakhulu kusho vele neminikelo yakhona bazana nakunikelwe eCape Town kwanikelwe eGoli kwanikelwa eLondon because bane branch even in London la Pastor Risha khona so I thought ukuthi ayivele neDollar ngale maliza ngapha eSouth Africa vele kusho ukuthi linamandla I was so shocked uPastor Chris makasho uthi kuma big crusades engiba nawo kuma big stadiums kuma auditorium uthi there are 3 people abathwala umsebenzi kaNkulunkulu one time wase Johannesburg kwakugcwele abantu abangaphandle babaningi ukwendlula abantu abaphakathi stadium yabona lapha kwasetshenzwa uthola ama security emanzi nte kuvinjwa abantu ukuthi bangangeni yasebenza i-security company eyayilapha elapha ama miracles enzeke
angaphakathi umfundisi bantu baphila umuntu ophakathi ku-wheelchair engaphandle kwe-stadium angekho phakathi, amandla kaNkulunkulu emthinte engaphandle ubona umuntu ephakama ku-wheelchair ehamba, the way i-anointing yayehle ngakhona. But into eyangithusa ile show Pastor Chris uthi that only 3 people abathwala umsebenzi kaNkulunkulu, uze uthi when I had a meeting in Johannesburg, there was only one woman who booked a stadium for us. This woman, she booked a stadium, sounds and lights and everything. Yenziwa umuntu wesifazane oyedwa nje wathwala yonke le nkonzo. Usuyayibuka lento ukuthi how can one person abazalwane bebaningi kangaka bengakwazi? Usuyabona ukuthi there are people uNkulunkulu azobaletha kuwe because uNkulunkulu laba bantu laba kunomsebenzi. Ngisacela ukubheka la ikhamba ngabe nje awunawo umsebenzi owenzayo, ube ukubheke ubuze noNkulunkulu ukuthi Nkosi, why did you brought me here? Akombuza uNkulunkulu, mhlawumbe you are one of those millionaires, mhlawumbe ngomunye wama-billionaires neje fanele ngufundise ngikutraine bese uNkulunkulu ekupha amathenda akuphe imali bese uthi mpostoli ngafika la ngingenalutho baba manje sengicela ukuthi uyobamba inkonzo koMoses Mabhida kwephi kophi nayi nakuthiwa nje Moses Mabhida ufuna 3 million uthi baba nali ngiyasayinela icheck nje leka 3 million ubaba kahambi we inkosi yami futhi ngathi ngiyabona lelo la umzana nje zebhuka nje stadium sesingena kuma radio singena kuma TV onke sithi nje kunenkonzo enkulu eMoses Mabhida stadium sokugcwele abantu uthi na ubuka uthi bonke labantu abagcwele la Nkosi yami umnikelo engiwenzile uhlengezele inyembezi. So ibandla ke liyalekha ngabantu who can support into kaNkulunkulu. Abanye fanele sikhulume lokhu kuzothi noma bengakwenzi singabi nacala kuNkulunkulu, kuba ukuthi silenzile thina izwi kwaba abazalwane abangalithathanga. Lento iyafana exactly nomuntu osebenzayo ongazikhiphi izishungu. In other words, we are saying uNkulunkulu, I trust myself, mina uNkulunkulu, I trust myself. I can do it without you. If you don't pay your 10%, you are trusting yourself too much. You are saying uNkulunkulu noma ngalahlekelwe lo msebenzi, it doesn't matter. You are playing with fire, yes. Kule insuku la msebenzi kunzima kangaka ukuthola usebenza uhola ungakhipha kweshumi. But uyasebenza. Yazi udlala ngomlilo. Udlala ngomlilo. Yazi into uNkulunkulu ezosuka yenza. Kunabantu abangasebenzi njengamanje. We are praying day and night and seeking for umsebenzi abawuthola. You are given a chance udlala ngayo. Uyazi uNkulunkulu uthatha abantu abangasebenzi manje abathatha bafake emsebenzini. Mabafika bona bafika bakhipha kweshumi. Abapromote uNkulunkulu emsebenzini abasebenza. Kuyingozi ukusebenza wamukele ungakhipha kweshumi. Umuntu ungabe uyanibulala makangantshela iqiniso ngoba kusasa uNkulunkulu uyobuza kimi ukuthi why ungabatshelanga. uNkulunkulu iconcern yakhe bambani sengizoshumayela. Iconcern kaNkulunkulu ukuthi wonke umuntu afinyelele ekwazini iqiniso. The time when the whole world will receive the truth of the word, the truth of the gospel, that's when kuzoba the end bese kuyaphela ngoba wonke umuntu uzoba itholile imessage. Right now kukhona amazwe ivangeli likaJesu lingakashunyelwa nje iChristianity ayifuneki kulezo ndawo. So injonga kaNkulunkulu ukuthi ivangeli alisabalele lifike yonke indawo. The day ivangeli lafika kuyo yonke indawo, yabona that's why uthola abantu ku social media, they are preaching on television, they are preaching on radio, they are preaching every corner. There's a crusade, a revival, there are what kuhanjiswa. The day umhlaba wonke wamukela ivangeli likaJesu is the day uNkulunkulu azothi now sesiyaqeda siyavala. Hallelujah. Mawukhona la we full member of this church, pay your tithes, pay your 10%, give your offering. Bazalwane nibambezela nina. Some of you should be promoted emsebenzini nanisebenza khona. But uthi uNkulunkulu, what is the use yokuthi ngupromote uthola imali eningi usahlula ukukhipha u10% wale mali oyitholayo? Uthi uNkulunkulu, what more masothola thousands and thousands, failing now usathola 1,000 elot
noma uthola 2,000 noma uthola 3,000 uthola 5,000 nje ukhipha u500 usale no 4.5 yakho yonke sunganikela kodwa nje u500 uthi nje le kaNkulunkulu khona 10,000 suhlula nje uthatha 1,000 usale no 9,000 akho kodwa bazalwane we Jesu where is your 10%? Angiphume endabeni zabantu yazi nidlala ngengozi nabazalwane ifire you are playing with fire kunabantu esibabeka izandla every week abafuna umsebenzi abakayitholi umsebenzi ayitholakala nithembeni njengoba nisebenza ningakhipha okweshumi nithembeni lengane kunzima kangaka ukuthola umsebenzi kule insuku akuve kunzima laba balala bayakhipha okweshumi ay la shemba yathaitha ngiyabaza bathaitha basikhipha ishumi bashayeleni izandla hayi niyakhipha abantwana bami ene kumnandi ukhonza neteam ezikhiphayo ishumi bese ngisho ukuthi kumnandi ukhonza neteam ezikhiphayo ishumi noma ongcwele uyaflow kule nto ngicela bazalwane nishaya uNkulunkulu izandla Acts chapter number 2 from verse number 1 to verse number 10 or to verse number 8 or verse number 10 Izenzo zabapostoli ngithela namhlanje ngifuna ukukhuluma ngezinto ezimbili noma ngezinto ezintathu angiboni ngizofika kule yesithathu Izenzo zabapostoli ichapter eyesibili siyaqala ukufunda ku verse number 1 sehle sithi 5 sehle sithi 10 Hallelujah nikhona bazalwane ayibona ikhona ngakhuluma ngeshumi kwaphela amen angazi mina bengithi emhlathuze bayayikhipha ishumi mina ngokwazi kwami kusho khona bangakazikhiphi sizobafundisa siba correct khululekani right funda sis Acts chapter 2 verse 1 to verse number 10 Hallelujah Incwadi yezenzo chapter 2 Yes verse 1 Kwathi sekufikile usuku lwePentecost Kwathi sekufikile usuku lwePentecost bonke babebuthene ndawonye bonke ababebuthene ndawonye ngokungazelele kusho ukuthi kunganake umuntu kwavela ezulwini inhlokomo kwase kuvela ezulwini inhlokomo ngamagama kwavela umsindo noma kwaba khona ukuqhwaza okukhulu kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla nawu lenhlokomo noma lokuqhwaza kwaba ngathi umoya onamandla yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo nawu lenhlokomo noma lokuqhwaza noma lomsindo wagcwalisa indlu yonke wase kubonakala kubo izilimi ezahlukaneyo nawu kwase kubonakala phakathi kwabantu ababekhona phakathi kwalendlu kwabonakala izilimi ezahlukeneyo phekwabo kungathi ezomlilo lezi zilimi zabonakala phezukwabo kwikhanda lomunye nomunye kwangathi izilimi zomlilo zahlala phezu kwalowo nalowo kubo zahlala phezu kwalowo nalowo muntu base begcwala bonke umoya ongcwele base bagcwala bonke umoya ongcwele aqala ukukhuluma ngezinye izilimi base baqala ukukhuluma ngezilimi njengalokho umoya wabapha ukuphimisela bakhuluma ngezilimi njengalokhu umoya oyingcwele ebapha ukuphimisela bagcwala ngomoya uma begcwaliswa ngomoya base bakhuluma ngezilimi
njengalokhu umoya ebagcwalisile yena lo moya obagcwalisile kulezilimi bebakhuluma ngazo yena futhi lo moya obagcwalisile wabanikeza interpretation wabanikeza incazelo yokuthi njengoba bethi raba sotarika padosha bashukuthini ithini lento karaba sukarente bosaya amanye amagama he filled them with power, and when they were filled with the power from above they started to speak in tongues because of the power that has descended and came upon them. They started now to be filled. After being filled with the power, they started to speak in tongues. After speaking in tongues, the same Spirit interpreted the tongues. Yena lowo moya wabanika incazelo yokuchaza lokuthi njengoba bekhuluma ngalezilimi besho nje bathi randondoro ndundandamandandaya intamande isukuthini lento yabondondo ndanda rekeya ithini lento the same Spirit yabona bazalwane kunento okumele si refuse especially in this last hour kulensuku zokugcina. The church has been deceived. But I'll come to this one. The church has been deceived by fake pastors and fake people and people who fake the Holy Spirit. Now these are the latter days. This is the last time. These are the latter days. Now everybody must come to the truth of the way. Everybody must be sober in his her mind. Everybody must be sober. When you are filled with the Holy Spirit, you must be filled indeed by the Holy Spirit. You must not fake the Holy Spirit. If you fake the Holy Spirit, you cannot have the really Holy Spirit. But if you are seeking for him, if you are praying and seeking for the Holy Ghost, you shall find the power that will come from above. You shall be filled with the power that comes from above. Verse number 5. Kepha kwakukhona abaJuda abakhile eJerusalem. I don't feel energy kuwena ufunda. Come on. Ngicela ufila energy. Khuluma ngomoya ongcwele la. Kepha kwabakhona abaJuda abakhile eJerusalem. Kepha kwabakhona abaJuda abakhile eJerusalem. Amadoda akholwayo. LabaJuda kwakungamadoda akholwayo. Evela ezizweni zonke ezingaphansi kwezulu. Now babevela ezizweni zonke ezikhona ngaphansi kwezulu. In other words, babevela kuzindawo ngezindawo. Kodwa babese Jerusalem ngalesi sikhathi. They were in Jerusalem after Jesus said to his disciples, go to Jerusalem and wait for the coming of the Holy Spirit. Kwathi sekuzwakele lowo mdumo. Kwathi sekuzwakele lowo mdumo. Uqaba lwabuthana. Uqaba lase liyabuthana. Lwaphithiza. Ngokuba kwaba yilowo nalowo. Nakho ngokuba kwaba yilowo nalowo. Wabezwa bekhuluma ngolimi lwakubo. Hawu nayo ke indida ke ngomoya ongcwele. Kwaba yilowo nalowo wakhuluma ngezilimi zalamadoda lawa. Lamadoda abuthene eze lapha wona ayengavunyelwe ukuthi angene ngaphakathi. Ngamanye amagama bona babemi ngaphandle kweJerusalem noma kumasango babengangenanga phakathi. Laba abagcwaliswa ngomoya bona babengaphakathi ene bangaphakathi bangekho kule floor le ngoba kwakuhlukanisiwe bona babe kuyifloor engaphezulu le ebizwa ngokuthi iupper room. Laba bebengaphezulu kwi-upper room.
Yabona, as long as the church operates on the floor, the church cannot defeat demons. The church cannot defeat witches. If you want to defeat demons and witches, you need to go to the upper room, because the upper room is a place where we engage as a church, as human, as Christians. That's where we engage in a spiritual warfare. That is why the woman, the Shunammite woman, loya wesifazane owathi kumyeni wakhe, baba manje sengiyazi ukuthi lo baba ondlula la njalo lo baba ungumuntu kaNkulunkulu. Wayesethi lo mama, ngicela lo baba simakhele iroom, sikhume la odongeni, sikhume iroom, kodwa iroom lakhe libe phezulu. Moya ngcwele le sound yashintsha kodwa ningabe nisayithindi yekele. Wathi lo mama, ngicela iroom la lo baba silakhe libe phezulu, thina si right masihlala la, kodwa lo muntu kaThixo yena akaye phezulu. This woman, she had the revelation ukuthi asikwazi kuba on the same level. Asikwazi ukuthi la umuntu kaNkulunkulu noma la thina esikho nomuntu kaNkulunkulu unathi la. Somebody must be above, and when somebody is above, somebody must get the instruction from above. How will you receive the instruction if ayibazalwane man? Verse 7. Yebo. AbaJuda bethuka bamangala bathi. Now abaJuda bathuswa ilento yokuthi na abamadoda azokhuluma isiHebheru abakhuluma isiJuda laba bayazelaphi lento. Laba bagcwaliswe ngomoya ongcwele wehlela phezulu. When they begin to speak in tongues, izinto ababezisho bezikhuluma babengazi ukuthi bakhuluma isiHebheru. Laba abezwa isiHebheru bathi sibazi kahle laba, njengoba nje ningazi nje mina ngikhulumela isiZulu, njengoba ngikhuluma isiZulu ngifike eIndia, ngifike ngishumayela noma ngithandaze ngesi-India, babuza abantu ukuthi uShabalala usifundephi isi-India, ukhulume izilimi zabantu, ulwimi ongasiloyo mhlobo, njengoba bengihlabelela umhlabelelo wesisuthu la mangiqala bambalwa abangizwile ukuthi ngithini. Joki muhlolo hlolo hakiratwa lina kalirato le matla lelikalo la murena. Bezwa ke aba, kodwa besuthu bayangizwa ukuthi ngithi hey lose lwaluhlu suku uNkulunkulu angenzela lona, wangithanda, wangenza umuntu, wangenza into ngingento. Tshela makhelwana uzawufika yaza umbekezelele lo baba uyasondela. Ngizawukhuluma namhlanje ngento eloku yalahleka kancane, iloku yaphuma ebandleni, hayi eAeagle Mountain kuphela kodwa ebandleni likaKristu. Kunamandla kaNkulunkulu lawa esithi thina the power of God. Now in most cases now in most cases we can't differentiate between the power of God and the presence of God and the glory of God. Amen. Hallelujah. Fika sis ku number 10 bese uhlala phansi. Bamangala bathi, bheka bonke laba abakhulumayo abasibo abaseGalile na. Kodwa bakhulu laba ngamagama lamaGalile nawa akhuluma isiHebheru basazelapha. Siyabaza baba uphuma eGalile la nabakhuluma isiHebheru. Yini pho ukuba sonke ngabanye sizwe ngolimi lwakithi esazalwana lona? Yeah. AmaPerthe, amaMede, namaElamithi, nabakhile eMesopotamiya, Yeah. naseJudiya, naseKappadosiya, nasePontu, naseAsiya. Bonke laba bakhuluma isiHebheru. Amen. Kodwa bawona amaHebheru. Amen. Baba bayithatha phi lento abayikhulumayo?
Okay. Qedelela sithi ufike ku10. naseFrigiya nasePamfiliya Yeah. naseGibhite Aha. nasezweni laseLibiya ngaseKhurene Ngicela ke uku-underline lokuthi naseGibhite. Ngoba once iBhayibheli lakhuluma ngeGibhite selifaka uma-Afrika. Selifaka njengoba kuthiwa nje nilahla amasiko nilandela into zabelungu uJesu bengumJuda nina senilahla amasiko manje nithatha izinto zamaJuda amaZulu nje angenaphi nje entweni zamaJuda bangenaphi eBhayibhelini hey Nkosi yami abantu abangalazi iBhayibheli hey uNkulunkulu kodwa Nkosi yami asisize yazi ukungazi kubhlungu because uzophikisa nento kanti uphikisa uNkulunkulu ngoba iBhayibheli uma likhuluma ngomuntu omnyama njengoba bathi iBhayibheli into yabelungu. Now iBhayibheli umuntu omnyama ungena kanjani eBhayibhelini uyabona once iBhayibheli lakhuluma ngesizwe esibizwa ukuthi uKush noma kwathiwa uKush. uKush is a name that means black. uKush ngumuntu omnyama lo uma-African angibeke kanjalo uKush uma-African umGibhite uma-African because izwe laseGibhite lise-Afrika kahle kahle iGibhite i-between i-Africa ne-Europe. So now that is why ke uJesu ma ezozalwa wazalelwa kwi-equator lendawo ehlukanisa i-Africa ne-Europe. So now people abazalelwe kuleyo ndawo angeke kusho ukuthi umlungu futhi angeke kusho ukuthi umuntu omnyama. Abantu abathi abacishe befane no my brother labe sithi oh my brother or my friend awazi ukuthi umlungu noma umuntu omnyama noma in between. So Jesus was the same person. So now nalabo baseGibhite bayabalwa ukuthi babe khona nabaseGibhite basuka eAfrika kodwa nabo bezwa kukhulunywa isiGibhite leso bezwa kukhulunywa ulimi lwaseAfrika. Hayi moyo ngcwele we Jesu fika siswamkula mbathela uhlale phansi abuye lo sisi sishumayela sesiyathandaza nezihambi zaseRoma namaRoma naye iRoma nalo lanawo ama representative bo Italy ke lawo. Amen. Babe khona nabo bezilela nabo lakhulunywa ulimi lwabo kwaboniswa ukuthi lento akusiyabelungu kuphela kodwa lento yawo wonke umuntu ozwa izwi likaThixo. Hlala phansi mntana mbuya sishumele sisi. Bambani ke bazalwane. Focus, brethren. Now lapha iBhayibheli Here in the Bible, kunesikhathi uJesu there is a time where Jesus athi kubafundi bakhe is saying towards his disciples, hambani niye eJerusalem. go towards Jerusalem. It was the day uJesu athi ascend to heaven The day that Jesus was going to ascend. after rising from the dead, after rose from the dead. Izame bhuti zame mfowethu mzame ashumayele nami. uJesu uma evuka kwabafileyo When Jesus resurrected from the dead, waphila I think for 30 or 40 he days. lived for another 30 to 40 days. Lokho kuchaza ukuthi mhlawumbe kwakuyinyanga neviki It was a month and 1 week. evukile kwabafileyo. Him resurrected from the dead. So now sekufika isikhathi sokuthi uJesu ahamba abuyela kuNkulunkulu. The time came for him to go back to God. Now mazohamba uJesu When Jesus was about to uthi ascend, kubafundi he bakhe says towards his disciples, hambani niyolinda go eJerusalem and wait for me in Jerusalem nilinde umoya oyingcwele and wait for the Holy Spirit. uyothi And nakafika when he arrives, he anigcwalise will fill you up ngamandla aphezulu. with the power from above. Now naku Here sebaseJerusalem they are now in Jerusalem. as baseJerusalem As they are in Jerusalem, bakwi-room they are in elingaphezulu the upper room.
bahleli balindele They're isithembiso, waiting for the promise. because Jesus promised them uJesu wabathembisa that they will receive power bazomukela amandla from above. aphuma phezulu. Now into engifuna ukuyicacisa, Here's what I want to explain. bazalwane, Brethren, there is power from above kunamandla aphuma phezulu that we have. esinawo. We are given power Sinikeziwe amandla and we are given authority negunya upon every spirit, kuwo wonke umoya, upon every kuwo principalities, wonke umoya upon nawusi, every powers, kuwo wonke amandla, upon every forces. kuwo wonke amandla We omnyama. are given power Sinikeziwe to amandla trample upon scorpions, ukunyathela phezu to kwabofezela, trample upon snakes, ukunyathela phezu kwezinyoka, upon deadly things. yonke into We engasibasa. are given power. Sinikeziwe amandla. That is why Yingakho abathakathi thina the witches, noma besithakatha even when they bewitch us besithelela izinto and they throw things at us besidlisa and give us poison, bayahluleka they ukusibulala. can't kill us. Yini indaba? Why is that? Yingoba samukela amandla, Because we receive the power. not just any power, Siwona amandla but ajwayelekile. power from above. Amandla aphuma phezulu. That is why kule insuku That's why in these days sihlushwa we bazalwane are troubled by brethren abanganawo that lamandla don't have this power. kamoya The oyingcwele, Holy Spirit. bahlala endaweni They stay in a place la kunganankulunkulu where there khona, is no God. babuthana endaweni They gather in places la kunganankulunkulu that does khona, not have God in it. bayaqhubeka They continue. They bavuke wake up. bathi baye esontweni, They say they're going to church. bathi bayokhonza unkulunkulu, Go and serve God. and kodwa fellowship. na uthi uyabheka But when you look, akekho unkulunkulu there's no God. la bathi bona In the kunonkulunkulu, place where they say there's God, akekho unkulunkulu, God is not there. bayikhonzela umuntu They nje. are just serving a person. That is why nowadays Yingakho kulezi insuku, we sinabazalwane have brethren asebathathe thina who bafundisi have taken us as pastors basenza and onkulunkulu, made us gods, basenza uJesu, made us Jesus, basenza umoya oyingcwele. made us the Holy Spirit. Ngicela ningalenzi leli phutha, Don't make that mistake. I angisunkulunkulu, am not a God. angiyena I uJesu, am not Jesus. angiyena umoya I oyingcwele, am not the Holy Spirit. kodwa But ngigcwalisiwe I have been filled with ngamandla the power kamoya of the oyingcwele. Holy Spirit. Njengoba ngimi la, As I stand before you, angimanga ngamandla ami, not by my own kepha power, ngimisiwe but I've been placed uNkulunkulu by God. ngamandla akhe There's power abuya phezulu from above engawamukela that I receive ngokukholwa. by believing. Lalelani bazalwane, Listen, brethren, kulezi in nsuku these days, sihlusha abantu we are troubled by abathi people bayakholwa, that say they believe, abathi that banoJesu, they have Jesus, kodwa umoya oyingcwele but abanawo. they don't have the Holy Spirit. Kuyingozi It is a danger ukusindiswa to be saved ungabi nomoya oyingcwele, without the Holy Spirit. ngoba umoya For oyingcwele the Holy Spirit uyakwazi is able ukwesehlukanisa to differentiate nabantu abangakhona. us with the non-believers. Umoya The oyingcwele Holy Spirit uyakwazi is able ukusihlukanisa to differentiate us nezwe. with the world. Singaphila emhlabeni We can sonke, live in the world as singathenga Pick n Pay sonke, singathenga Shoprite sonke, kodwa asifani. but we are not the same. Singabhadala kwithile yodwa, kodwa asifani. But we are not the same. Bazalwana ngicela ningizwe, Please hear me, brethren. ayifani into yomuntu okholwayo It is not the same when you believe nomuntu and ongakholwa. a non-believer. Bahamba ngamandla, They go with power. kunamandla bawaphethe, There's power that they possess. kunamandla esiwaphethe. There's power that we possess. Abanye babo Some of them bangabefundisi are njengami, pastors like me. bema kule They ndawo, stand at this place. kunamandla bawaphethe, There's power that they have, kodwa waveli but they phezulu. don't come from above. Amandla abo Their power, bawathole they somewhere, found it somewhere else. babuye bazoma And they stood phambi in kwebandla, front of the church. kanti akumiwa You do not stand. ngamandla wathole somewhere, kumiwa ngamandla You stand with the power owathole that you phezulu. receive from above. Bazalwane, Brethren, hambani go niye to Jerusalem Jerusalem niyolinda, and wait there. silindane What are we Jerusalem, waiting for in Jerusalem? silinda We're amandla waiting for the power kamoya of the Holy oyingcwele. Spirit. Izwe
Ngizwakala kahle le sound bazalwane, niyangizwa? Ngiyazwakala kahle? Ngiyazwakala kahle? Ngiyazwakala kahle na? Niyangizwa loud and clear? O nisemoyeni? Okay, it's fine. Asambeni. Man semoyeni ni right impela. Now listen to this. Lalelani lokhu. Kule insuku esiphila kuzo. In the days we live in, Inqabe into yokuba ngumzalwane. refuse to be a brethren, Inqabe into yokuba likholwa. to be a believer, Kodwa ningabhabhatisiwe but not being baptized ngamandla kaMoya with the power Oyingcwele. of the Holy Spirit. Yale into Refuse it yokuba to ngumzalwane. be a brethren Kodwa unganawo uMoya Oyingcwele. without the Holy Yeba Spirit. ngcwele. Saints, Yabona amandla you see kaNkulunkulu. the power of God. Yilento eyafika It's what came bakuyi upper room. in the upper room, Abantu begcwele ngaphandle. and people are filled outside. Afika amandla. The power came. Kwehla umoya. The Holy Spirit Kwathi na wehla lo moya. descended Wehlela kwi-room eliphezulu. onto the upper room. Kwezwakala ukuqhwaza. They could hear the sound Babehlangene. of the gathering, Bethandaza. praying, Belinda isithembiso. waiting for the promise SikaMoya of Oyingcwele. the Holy Spirit. Wathi nakafika. And when he arrived, Moya Oyingcwele. the Holy Spirit, Wathi when nakafika. he arrived, Moya the Oyingcwele. Holy Spirit Nakehlala phezu was kwabo. bestowed upon them. Kunento There eyenzeka. was something that happened. The The Bible. Bible says Bathi nabagcwaliswa. when they were filled Ngamandla kaMoya with Oyingcwele. the power of the Holy Baqala Spirit, bakhuluma they ngezilimi. started speaking in tongues. Bakhuluma They ngezilimi spoke in tongues. ezingaqondakali. They could not be understood. Kodwa isimanga But the amazing thing, bakhuluma they ngezilimi spoke in the tongues ezayikhulunywa that were ngamaHebheru. spoken by the Hebrews. Bakhona ukubezwa They could lapho. hear them. Yini indaba? Why is that? Yingoba It's amandla because the power kaMoya of the Oyingcwele Holy Spirit ehlala phezu kwabo. bestowed upon Athi nahlala phezu them when it kwabo. fell upon them. The Amandla power ehlala phezu kwabo. fell upon them. Baqala ukukhuluma They ngezilimi. spoke in tongues. Kwaba khona ba-interprete There was izilimi. some interpreting the tongues. Amandla The power kaMoya of the Oyingcwele Holy Spirit. is the presence Khona kaNkulunkulu uNkulunkulu eba khona phakathi in kwethu. the midst of us. When the presence of God Umkhona is kaNkulunkulu present in this house, sikhona kulendlu. when the presence of God Umkhona is bukaNkulunkulu present in the place, esikhona endaweni. miracles are bound to happen. Signs and wonders Imangaliso ziyenzeka. happen. Akakwazi uNkulunkulu kuba khona God cannot be present kungenzeki lutho. without anything happening. La kunoNkulunkulu Where khona there is God, imangaliso there are ziyenzeka. miracles that happen. Abagulayo The bayaphila. sick are healed. Abakhona amadimoni ayaphuma kubo. And possessed depart. Abanezifo bayaphiliswa. Are healed. Iminyango evalekile iyavuleka. Those doors open up. Asikwazi ukuba We kwi-presence cannot be a current singene market. sinjalo Enter the same. siphume And sinjalo. depart the same. Asikwazi ukuba We semkhoneni cannot be in His presence kukaNkulunkulu. of God. Asikwazi ukuba We ngaphansi cannot be kodwa namandla kaThixo. under the anointing of Kodwa miracles. singabikho into But enzakalayo. nothing happens. Surely today Ela namhlanje. God is here. uNkulunkulu khona. God is here. uNkulunkulu khona. And when God is here, Sekhona uNkulunkulu. signs and wonders, Imangaliso. signs and wonders Imangaliso. must happen in this place. Mele kwenzeke kule ndawo. We Asikwazi cannot to ukukhonza fellowship sihambe iminyaka and go years, sambe izinyanga go months. kodwa amandla kaNkulunkulu singabi nawo. Cannot feel the power of God. Awukwazi uku-attend ama-service. Cannot attend services. Awukwazi ukuba yikholwa Cannot be a believer elithanda that uNkulunkulu loves God. ela-attend That ama-service comes to services. kodwa awunayo umoya But don't oyingcwele. have the Holy Spirit. As Mangumzalwane a brethren. You uyagcwaliswa are filled ngamandla with the power kamoya of the oyingcwele. Holy Spirit. Suhambe isikhathi eside Gone a mzalwane long time, brethren, unganawo umoya oyingcwele. without the Holy Spirit. Yala namhlanje Refuse it today. thana Nkosi Say, Lord, ngibhabhatise baptize me with the ngamandla power of kamoya the oyingcwele. Holy Spirit. Namhlanje
manje abazalwane bayahlala enkonzweni kuphela iminyaka Today, brethren, stay in church years go by. bayangena They bayaphuma enter and exit amandla kaNkulunkulu abanawo without the power of God. abakwazi ngisho ukhulekela ingane egulayo They can't pray for a sick child. bafonela They umfundisi phone the pastor. umfundisi sesikhulelwa Say, yingane Pastor, our child is sick. sicela uthandaze man Please of God pray. yebazalwane Brethren, le nto ayikho it's kubafundisi not to the kuphela pastors only. nakuwa la mandla Even you, khona there's power. ukuthi wena That you ukholwa don't believe. nawe you can pray Uyakwazi na ukukhuleka. nawe you can pray Uyakwazi ukukhuleka. miracles zenzeke Miracles happen. thinta ababili abathathu umtshele Touch 2 or 3 makhelwane people. unawo lamandla unawo Say, lamandla "Make unawo all you lamandla unawo lamandla unawo lamandla unawo Possess lamandla this power. unawo lamandla You have this power. haleluya Amen. haleluya Amen. ayibo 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 haleluya Amen. ngiyala I refuse ukuhamba to noNkulunkulu walk with God ngingawabona amandla without seeing His power. ngiyala I refuse ukuba sebandleni to be in a church elinomoya that ongcwele has the Holy Spirit, kodwa mina ngingabi but I nawo do not possess it. ngiyala I refuse ukuhlala to ebandleni stay in a church la uNkulunkulu asebenza that khona God operates, kodwa mina uNkulunkulu but it doesn't angangisebenzeli work for me. ngiyala I refuse ukuhlala to endaweni stay in a place ngibukela abanye abantu and watch other people, ngilalela abanye abantu listen to other people, befakaza ngamandla kaNkulunkulu testifying about the power of kodwa la God, mandla mina but those powers angangisebenzeli that work for me. ngoba For kuyenzeka it happens ube sendaweni that you can be in a place enamandla that has kaNkulunkulu the power of God. kuyenzeka It can be ube sebandleni church elinamandla that has kaNkulunkulu the power of God, kodwa kuwe but kungakusebenzeli nothing works for you. kanti la mandla asebenza How kanjani does this power work? amandla asebenza ngale ndlela It works in this way. when you open your heart Mawuvula inhliziyo the yakho, Holy Spirit will come upon umoya you ongcwele uyangena if you kuwe. come to church Mawuze enkonzweni expecting nothing ulindele lutho, nothing will happen to you ayikho into ezoyenzeka kuwe. ebazalwane Brethren, uNkulunkulu uyafunwa God is learned. uThixo You uyafunwa learn God. usufikile phakathi When kwalendlu you come to church, awuthi ayindle abazalwane you le don't say it's for the spirits. uyamfuna You uThixo seek out for God. usungenile kule When ndawo you come into this place, uyamfuna lo you nkulunkulu seek this God. sisambule kimi baba sibonakalise abazalwane bafike bahlale Brethren, come and sit ngoba isonto labazalwane leli because it's a brother's nalo church. mfundisi usindisiwe bese bathi nje bona hayi vele ngoba sisindisiwe They say it's not- ayihambi That's not kanjalo how it works. usufikile kulendlu When you've come into the kumele place, umfune uNkulunkulu kumele umfune umoya you need to ongcwele seek out for the Holy awukwazi Spirit. ukuhlala You nje cannot just sit. uyafunwa umoya You seek ongcwele out for the Holy Spirit. uyafunwa You uNkulunkulu seek out for the Holy Spirit. uyafunwa You seek uThixo the Holy Spirit. njengoba As namhlanje today, kukhona abantu there are people abazowabona who will lamandla see this power. kukhona abantu There are people abazobona le who will presence see ubukhona bakhe kaNkulunkulu of God. what is the presence of Kuyini God ukuthi ubukhona kaNkulunkulu? what is the power of God Kuyini amandla the kaNkulunkulu? power of The God power of God. is the ability that do things Amandla okwenza izinto. what is the power of God Ayini amandla is the kaNkulunkulu? ability that change the unchangeable Amandla athina what is the power of God Ayini amandla is the kaNkulunkulu? power that move the unmovable Amandla nyakazisa what is the power of God Ayini amandla it's the kaNkulunkulu? power that shakes the unshakable Amandla nyakazisa when the power of God is present in the place Masekhona amandla kaNkulunkulu no endaweni. sickness no disease Akukho ukugula nesifo. no evil can stand Nobubi okwazi before ukumelana. the presence of God Nobukhona bukaNkulunkulu. when the Bible says IBhayibheli lithi, His word is sharper than a two-edged sword. "Ufanele His word is powerful. amandla." That means His word can change your situation. Kusho ukuthi amazwi akhe That kasho means isimo His sakho. word can open doors for Izwi you. lakhe lingavulela That abantu. means His word can elevate you. Izwi lakhe That liyakwazi means ukuvula His indawo. word can deliver you. Izwi lakhe liyakwazi That means ukukhulula. His word can open doors for Ukuvulela you. iminyango. His Izwi word. lakhe. His word. Izwi lakhe.
can change your situation. ingashintsha isimo His sakho word izwi lakhe can break every curse upon you. Qabula wonke His word izwi lakhe can change your life. lingashintsha impilo I'm yakho here to declare your life will never be the same again. I'm here to declare that your life will never be the same. Those who are looking for jobs, in the mighty name of Jesus, in the month of November, I prophesy upon you. Doors will be open for Doors will be open for you in the month of November. God is going to change your situation in the month of November. God is going to open new doors in the month of November. I see the pouring of the Holy Spirit. The month of November, God is going to pour His Spirit upon you. Tell your neighbor, fresh anointing is coming. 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 There will be a change in Makosata. Ilababosaya. Elabosanda. Yandelabosika papa. Rikapasutapaya. I feel chains are breaking now. I feel doors are open up now. Rida baba sutapaya. Yandelabosata. Out in the Babila Batatu. What to give them a get down by a Feel the chains breaking now. Hey! I'm prophesying there will be a change in the month of November. There will be a change in the month of November. Change in your life. Change in your finances. Change in your situation. Change in your business. Change in your marriage. Change at your working place. Change in your place. Change is coming. Somebody say change. Somebody say change. Somebody say change. Mama. Oh na na baba. Oh shada ekede. Oh rababa sita baba bosaya. Oh God, we need your presence. We need your power. Fill us, oh God, fill us. Fill us with your power. Fill us. Fill us, fill us, touch your people now. Begin to move and saturate upon this place. Touch your people in the name of Jesus. Touch your people now. Deliver your people now. Open doors, open doors right now. Break every curse upon their lives. Some of them, they are living under curse. Some, they are living under the spirit of witchcraft. I command the demon of witchcraft. I command that spirit to go. I command that spirit to leave you. In the mighty name of Jesus, I declare upon your life, no weapon formed against you shall be able to prosper. Let us stand on our feet. In Amakosaya, let us stand on our feet. Besatarikaba, Zupakadoshikete, Rabasandamaya. Rukupaya ndolobobo Rabasitabaya Rakatatata Paramisi Santa Zako. I'm praying right now in the name of Jesus. Every sick will be healed. Every demon possessed will be delivered. In the name of Jesus. Every door will be open. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus, lift up your hands, lift up your hands. Lift up your hands, lift up your hands. Ushers, please help me. The power of the Holy Ghost is right here. The supernatural power from above. Ikatosa. Ikapapaposa. Pagamisa, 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 pagamisa. Pagamisa zanda zako moyo ndwale. Begin to move now. Begin to saturate upon this place. Begin to touch. Begin to touch. Begin to touch. Begin to deliver them. Begin to deliver Asokatama. Hukatatatata. Hukatatatata. Hukatata. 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 Urabasata. Urabaseke. Uramando seke brakado. Ripapa sentepe. Sibrakadusha takaya. Rebesata bababosaya. Yes, yes, yes. Fudinizio yako. Open up your hearts Yamugela. and receive. Nangu ngulungulu seko. Yes, God is here. Nangu mangwalu Yes, the seko. Holy Spirit. Nangu moya kababa. Yes, the Spirit Uyahamba is hamba. hovering Kulandao. in this place. Bayathindwa abantu. Baphila. Baphila abantu. Baphila abantu. Baphila abantu. Baphila. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Deliver us. Heal us, Almighty God. In the name of Jesus. We come against powers. We come against demons. In the name of Jesus. We release your power. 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 You spirit, I command you. Get out. Get out of this place. You spirit of witchcraft. You curses of darkness. Get out in the name of Jesus. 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 Yes, Lord. Touch, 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 touch lo ya mama. Touch lo ya mama. Touch lo ya nsizwa. Touch lo wasisi. Touch, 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 touch in the name of Jesus. Touch, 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 touch. Shanda makosa. Lipa papa santele boboya. Ina na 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 mandele bobos. Shanda na na makusa takatakata. Breke posita brakatosha. Ina na makunda na na masitelele. Rababa suta papa. Rekekekekekekeke. Rita paruka payando. Shaizanda zako. Shaizanda funumlomo. Shaizanda kuluma nonkulunkulu. Cela uNkulunkulu akuphilisa kulokugula. Cela uNkulunkulu akuphilisa kulokufa. Cela uNkulunkulu akukhulula kulomoya. Come on, bazalwane. Come on. Come on in the name of Jesus. Come on in the name of Jesus. Come on in the name of Jesus. Reke yamamosa. Rebebe sataba. Rukupa sutapa runda papa. Zekatali kapaposa. Ranana mandini babosa. Shaizanda besi abo. Shaizanda zako bangukuluku. In the name of Jesus. Shaizanda, shaizanda bangamazu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh moyo twele siabo. Fanelo tumogubo. Fanelo bukosi ngulungu. Sidibaya taguwe. Sidibaya tatwala. Sidibaya tantala wenzugu. Baya tagangalala. Baya tasonini nani. Ona mama bosi. Ena namaya. Ena babosia. Mama babosa que la babonde. Ena babosia. Come on, pray. Come
Come and pray. Ora babosia. Ora mandele babosia. You spirit, I command you in the name of Jesus to go. In the name of Jesus. Hey. Hallelujah. Yeah, yeah, yeah. Come and pray. Come and pray. Something is happening. Something is happening. Hallelujah. Yeah, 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 yeah. Oh, oh, moyo ngcwele, vumela imnandi. Break every curse. Break every spell upon this place. Reverse it and send it back to the sender. Break and destroy every curse upon our lives. Deliver us, Almighty God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shaya izandla zakho bese uyabonga ubonga uNkulunkulu. Moyo ngcwele. Again, Peter Bazalone for the last time in Mkobeli Sunday School. Come on, church, let's give the Lord some praise. Hallelujah.
Mshayeleni izandla uNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Nokhulekela abantu. Ufuna ukunibeka izandla nonke. Khona somebody phakathi kwethu une sharp pain. Kwi-side like left. Kunehlaba isibhoko. Sharp pain. Just ngenzansi nje kwenhliziyo. Iyashaya lento ayidlali. Ithi ubani lo muntu? Cela ukuthi aphuthume masinyane ezela ngegama lenkosi uYesu. Want to heal and deliver that person in the mighty name of Jesus. Umuntu oshawa nje ihlaba side la kwa left la kunenhliziyo khona. Cela ukuthi uphuthume masinyane uze la ngaphambili. Second person umuntu oqeqanjelwa ihlombe iside. All right no? Ubuhlungu isandla. Come. Mshaleni izandla. Inhliziyo noma isandla? Isandla. Siyaqaqama. Yes. Ubulona ngoba le pheni ngizwe ishana kimi. Shaka buhlungu khona umuntu oshawa isibhoko. Sishaka buhlungu. Ngicela kusiyamisa. Kuba ngiyayizwa lento. Wema mshaya ihlaba. Angizwa manje. Oh umuntu ongekho la. Uma wakho une problem. Nkosi yami. Nakho ngifuna niboneke. Ngicela check isikhathi manje. Everybody aka check isikhathi. Ten isikhathi. What time is it now? 2:30. 2:30. Almost 25 to. Okay, ngicela ukuthi nesimakhe lesikhathi. Because uNkulunkulu now is at work. Lokhu okwenzeka kumama le ngizomkhulekela umama. Ugogo uyena ushawa ihlaba ekhaya usho njalo. Ugogo yena ushawa izibhoko ekhaya. That's why ngithi kini checkani isikhathi. Ngoba ngizobeka yena isandla uzoba yi-point of contact. Then mangibeka isandla kuye the link ekhona ye DNA yakamama lamandla ngizowathumela kumama aseka engekho yena enkonzweni ngizokhulekela nangumakoti uzothandazela lo mama uNkulunkulu ethinte uma wakhe ekhaya. That's why ngithi check time ngoba fanele ebuye ezosinikeza ufakazi efonele ekhaya basitshela ukuthi usenjani ugogo. Lesikhathi ugogo ayophila ngaso isikhathi lesibembeka nangumakoti izandla ngaso. Hallelujah. Sisi lena is an emergency nemntanami. Emergency. Uzokhuleka lezo. Lesandla lesi. Uzothandazela leso sadondukala. Khona bakuzamayo. Ufuna ukukhulekela lo mama because it's an emergency. Lento ishala kimi. Kuthi cha. Akusile sharp pain le entshontshe umuntu le ilekushaya kube ngathi ungathi uphela amandla. Amagama yimbi. Le ilebulala umuntu ke. Leshaya inhliziyo ithule. Okaboshanda. Leke bosa. Zanda marukabaya. Zekata dida basota. Thank you, Jesus. Mandele bosaya. Kunda mama siketeteya. Zekeya adoska baba. Thank you, Jesus. Baba. Nang makoti ngiyuza yena as a point of contact. Njengoba ngibeka izandla phezu kwakhe kahle kahle ngizibeke phezu kwagogo. I command that pain, I command that sharp pain to go in the mighty name of Jesus. Baba ngithethela amandla uNkulunkulu ngithethela uGcobo ugogo lapha khona ngithi uyaphila. Ngiyalela yonke imoya yabathakathi ngegama lenkosi ethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu longcwele thinta ngesandla sakho ugogo makaphile.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, alimangaliso zakho baba zenzeke. Ngegama likaJesu. Ngegama lenkosi ethu Yesu. Touch in the name of Jesus. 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 Touch. Be free now, Gogo. Be free. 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 In Jesus' name. Shakaboshaya. Shaizanda zakubongo nkulunkulu. Makota. Ripapa yalika papo. A miracle has happened in the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Father, we thank you for your deliverance. Father, we thank you for your healing. Father, we thank you for your restoration. In the mighty name of Jesus, God, we give you honor. God, we give you praise. God, we give you glory. Thou art worthy to be praised. We worship and adore you, Master. We give you glory, God. We give you honor, my Father. Ilamako satakabaya. Reketa baka satapa. Inamababo setelebe. Yandaka mondo bosia. Yalababo sikatalaba. La wamanda fusu Jesu. Baba etunaningo sugules tato. Baba siatandas in the name of Jesus. Moyo ntwele pilisa twala. Pilisa kulukulu wetu. In Jesus' mighty name. Wokosaya. Rekebosita papa. Rikatamante shikapato sataka. Father, in the name of Jesus, I minister healing upon this hand. I minister deliverance upon this hand. I command every sickness. I command every spirit in the mighty name of Jesus. Father, I declare and I decree in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. Right now, Father, I command healing. Right now, Father, I command deliverance. In the name of Jesus, I command the spirit right now. I command every spiritual attack in the name of Jesus. I command every demonic attack in the name of Jesus. Be free right now. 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 Be healed right now. Be healed right now. Be healed right now. Be healed right now. Be lakabosha tabababosa. Power of the Holy Ghost in the name of Jesus. Oh, Shaizanda Zako. Ekamen Ligaches. Begi sanda sako saka right khanda lakho. Begi sanda sako saka left eswini sakho. Sanda sako saka right siba sekhanda la siphongweni noma ungasibeka phezulu ekhanda is fine. Your left hand ila kuyithama yakho ino stomach. I want to healing. I want to release healing. Father, in the name of Jesus, right now I command every sickness. God, I command every disease. God, I command every spirit. You spirit, I command you in the name of Jesus Christ of Nazareth to go. Lose them right now. Break in the name of Jesus. Father, in Jesus' name. Okabasutalabaya. Zentekeliba kadosadama. Every sickness, every heart attack, every sugar diabetic, every cancer, every TB, in the name of Jesus. Every sicknesses, every disease, your HIV, your AIDS, I command you now to go in the name of Jesus. You spirit of witchcraft, I command you to go in the name of Jesus. Right now I speak healing, Father, and I speak deliverance upon your people. Father, I pray in the name of Jesus, let every door be open. Those who are seeking for jobs, Lord, I pray in the name of Jesus, doors of jobs will be open.
Doors of promotion will be open. Doors of increase will be open. Doors of restoration will be open. Father, in the name of Jesus, your word says what is impossible with man, with God all things are possible. In Jesus' precious name I pray. Amen and amen and amen. Akanishaya izandla nishaya uNkulunkulu egameni lenkosi. Cela bonke abantu beze lapha ngaphambili ngifuna ubabeka izandla. Abanye bavele ngapha, abanye bavele ngapha. Everybody egameni lenkosi asizeni bazalwane ngokusheshsha. Inkonzo yethu sifinyelele emaphethelweni. Shayelana uNkulunkulu izandla ezinkulu egameni lika Yesu waseNazaretha. Glory uze nje uphakamisa izandla. Uze nje uphakamisa izandla zakho. I speak healing and deliverance upon your life in Jesus' name. I command healing and deliverance upon your life. Fire in the name of Jesus. I command deliverance and I command healing upon your life in the name of Jesus. I command deliverance and I command healing upon your life in the mighty name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I command this sickness to go. I command these powers of darkness. Fire in the name of Jesus. Be healed and be delivered in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, your touch, Holy Spirit, your touch in the name of Jesus. Your touch in Jesus' name. Your touch in the name of Jesus. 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 Your touch, your touch, your touch in the name of Jesus. Your touch in the name of Jesus. Your touch in the name of Jesus. Your touch, your touch, your touch in the name of Jesus. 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 Your touch, God. Your touch, Lord, in the name of Jesus. Baba ngiyabakhulekela nabo abantwana besikoleni. Ngiyazikhulekela babingane. Ngegama lenkosi uJesu. Mabaphile uNkulunkulu mabakhululeke. Yonke imimoya ehlasela abantwana njengoba kubhalwa. Baba ngiyayikhomanda ngegama lika Jesu. Ngithi inkosi ayinagunya. Baba kayinasabelo. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu namandla. I speak healing, God. I speak deliverance, Father, in Jesus' precious name. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Shalana uNkulunkulu ihlambe elikhulu bazalwane. Akube lona lo wabonga uNkulunkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. For the last time ngicela siphinde siphume ngcwele ihlambe elikhulu egameni lenkosi ethu Yesu. Kuba bonke ababukeli bethu abasibukele emakhaya kuzindawo ngezindawo siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi uJesu. Lalela. We are going to the very important time of our lives. Sowing a seed is very important. If you are blessed by this message, man of God, I'm so touched. Baba ngiphilile man. Nje by listening to this message, I was not there where we are preaching, but by listening, uNkulunkulu Baba kunezinto ayikhulumayo kimi, uNkulunkulu uyangiphilisa. Lalela usuku busisekile. Ungagcini ngokubusiseka bese kuba kuphela kwendaba. La khona uNkulunkulu ehlisa ugcobo uboyithatha iadvantage. How to take the advantage? You take the advantage by tapping into the anointing uNkulunkulu asuke ayehlisile. You might be far away from us, but listen, there is no distance for prayer. God can touch you wherever you are. Wherever you are, the Spirit of the Lord can touch you. So right now, I want you to go to your phone, send that seed, deposit that seed. Apostle, man of God, pray for me. This is my prayer request. I've already sent my seed. Please keep me in your prayers. Uzombona uNkulunkulu eqaqa ibopho evula iminyango. I am your apostle, MJ Shabalala. I salute you. God bless you.